Sanibonani ninjani ngethembe ngiyaphila. Ukuyibhosi ke lo mfana wasenkandla ngemahlathi amnyama angihambi ke ngedwa namhlanje. Njengoba nibona nje ngiphethe usisi namuhle angimthethele nje asisho. Siswami ubani wakwabani udume ngani? Sawubona Bhuti. Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Unkosazana Mini, umculi kaMaskandi. Alright. So siswami ngihambe kahle ngisukela ngithi ngiyemngcwabeni ngifuna umngcwabo washo ngiyathola sengila. Kumuntu obukayo njengami udidekile. Uzokwenzani la sokwenzani kahle njengoba silana? Sibizwe uBhuti Mafendane, birthday yakhe namhlanje. So yeah, by the way, happy birthday Bhuti. Alright. So ngicela ungitshele siswami njengoba wazi ukuthi season manje ama-matric ayabhala. So yiphi nje advice nawe ongabayala njengosisi omdala wabo ukuthi yini abangayenza, yini okumele bayenze, yini okumele bayiyeke. So nje wena thina amazwi asuka kuwe ebheke kuma-matriculants. Okay, my advice to the matriculants can be you guys have to study hard, be confident and just pray and I'm also an artist, but people don't know the fact that I'm also an aspiring mechanical engineer. So you guys can do both. Yeah, you can. Hey, ufundile mos. Hey, umuntu ngamuka. Njengoba usekhulumile usisi osevasithi uyaniyana ukuthi nifunde, nifocus, ni-dedicate. So manje awusho sisami umculo omusha sulindele nini? Ngicabanga ukuthi next year February around Valentine. So yeah. Alright, ngiyabonga kakhulu. So asukavalelisa nje siyabonga kakhulu bafethu nifollowishe usisi lana Nkosazana Mini ni like bafethu ni subscribe siyabonga kakhulu. Shap. Awu kusisi ngani sithathe.